Ndoda, uzwile ukuthi ushonile untwana? Kwazi. Eish. Angimthembi, niyahlanya nina. Hayi. Viki nentwale sis. Sesikhathi savaya cafa. Yo yo yo. Ngiyakwazi ukubamba isikhathi. Sozofika la ngo-12. 12:15 manje. Uma uthi isikhathi ngisibambe kanjani, wena wasibamba isikhathi? Mina ngeke ngisibambile ngoba naku manje ngiyazi ukuthi 12:15. Awubambi ilanga. Mangabe isilima. Manje thina ama-plans anamhlanje. Namhlanje cava mina nama-plans, ngayithi wena uzophapha njengendoda phela uze nama-plans. Mina ngiyindoda, ngize nama-plans. Yeah. Uma ngize nama-plans kusho ukuthi wena ungumfazi. Mina ama-plans athi No, mina ngiyindoda ezonceda wena ke ingabe uyazi. Uma unganginceda, mina ngifuna ukunginceda, ngisho ukuthi mina ngizoza nama-plan. Yeah. Wena uzongipha umfazi wakho, that's a plan. Seyahleka kuveza amaplanka la, mina ngiserious. Ufuna ukuba umfazi wami? Yazi ngiserious, wena ubhizi ne-rice la. Mina ngikho serious kanti. Wuwe ngekho serious la. Angeke uzothi ufuna baceda ukuthatha umfazi la, uthi ufuna enye umfazi yenye indoda. Asini asenzele la nto ibe simple. Ngoba ngiyabona silwela umfazi wakho, umfazi wethu kahle. Ah, ngazohlanya umfazi wami. Eh, siyamhleka, like it or not. Ngoba siyamlwela. Uyamazi? Yeah. Uyamazi? Angizomazi. Ubani igama lakhe? Isithando sami. Ha. Ha. Yayibo. Yabo, stupid phuze stupid this stupid this. Ayikho lento ekhulumayo. Phila lento eshilo. Bheka kahle, kusho ukuthi we stupid. Yazi asimlande sibone ukuthi uzokhetha abantu phakathi kwami nawe. Ha. Mina khetha wena, kusho ukuthi akakuthandi. Hamba ugeza. Hamba ugeza kuqala. Bese khaya esizoya ke. Hambe ngiyogeza. Maka nakhona ngeke bakuqome nanoma ugezile, kafana mos. Hayi, awukho umehluko lapho. Hayibo, wena watshela mina ukuthi hambe ngiyogeza. Hamba ugcoke isigqoko kuqala. Ungibonile mina ukuthi ngimuhle kanjani. Ayifakaza le ekhulumayo. Wena nje kumele ugcoke ama-specs, ubheke ama-specs, ubheke mina kahle bese usibheka wena esipilini. Ungitshele ke ukuthi ubani isiboko ke. Ngibona the same thing. I see this ghost. You are ugly motherfucker. I-ghost ayibonakali. Ubonisa lapho ukuthi isitipili. I-ghost ayibonakali. Angitshela what's the difference between i-ghost nesipoko? Isiboko fana nezulu. Nomthakathi. Umthakathi umuntu oloyayo mani. Uwoloyayo. Uyahlanya. Mina ngiboyi mina. Nakho ukuthi angisiboni isighost, mara wena uyasibona isighost. Hayi ndoda, yini isighost? Mina ngazi ighost, hayi isighost. Isighost ubuloyi nobuthakathi. Yini, what's the difference between maloya namathakathi? Ukuloya ukuphosa amathambo. Umthakathi umuntu vele othakathayo. Manje wena wenzani phakathi kwaleyo two? None. Makuyamanyalala. Azange manyalali. Mfethu, angimanyalali. And futhi anginyamalali. Ngiba invisible, ungabe yazi nalokho usho. Oh, mina igama lami uMakaplani, ngisuze neplan. Wayelapha kini singavula i-girlfriend market. Yo konje i-girlfriend market, i-boyfriend market. Asicale la. Nanoma singafuna i-girlfriend market. Wena ma ungathenga ungarejectwa. Akekho intombazane ezofuna wena. Ayikho. Nani khona? Eh, kanani. Ngafunda nto ibhizi benzima. Ithile lapha kini sivula i-boyfriend market. Amantombazane ayeza azomayetha ama-boyfriend. Angisho kuzoba yimi nawo, bazomaketha thina. Amantombazane noma ngabe 100 sibe two. Or ufuna ngibize umthakathi akusebenze akuthathe. Phela ngiyazi ukuthi mama lokuphi mina. Phela Usuke uyoloya. Mina anginyamalali. Kuyamanyalala. Ngiba invisible. Yazini athi kenza. Hayi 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 hayi, phambi kwami ndoda. Afuna ukuganga, sikho emaloyeni la. Yeah. Semhlabeni. Iloya umuntu osecourt. Uloya umuntu oloyayo. Kanti nje libhala lona. Iloya yini? Umthakathi ngisho. My man, don't laugh. Just watch and listen and concentrate. Concentrate. Yeah, nto yakho yokuphuma endleleni. Ngabe wena Asuwash. It's watch and learn, not listen. Kanti watch asisikhathi. And concentrate. I concentrate yakho le ishoyo nje. Yabona wena uphila emhlabeni wakho iyi-one, lento oyenzayo ayiyenzwa. Ukubuza. Umshana noma umtsongo? Yeah? Umshana noma umtsongo? Hayi. I'm not in that boat. Kokuqala into eyi-one umshangane nomtsongo benizama ukugida nje and Konje yazi ngikhohliwe. Mina ngumZulu amaningi. Yo yo. Mina ngikhuluma amaZulu amaningi. Wena uyini kanti ukhuluma isini wena? Mina ngumZulu amaningi, wena usikhuluma isini. Mina ngumZulu. Hayi amaningi. Mina Amancane? ngumZulu. Ah, ngumZulu. Amaphakathini. Ah, ngumZulu. Kusho ukuthi ingakho ngithi uphile Ngithi emhlabeni. ngumZulu bamba lokho. NgumZulu. Amancane or amaningi? NgumZulu. Angakanani? Mina ngumZulu amaningi, wena angakanani? Ngafuna ukushaya ngempama. Samsovula i-girlfriend market. Ngafuna ukushaya ngempama. And futhi akuthi girlfriend market boyfriend. Ayishayani. Ayishayani. Oh, boyfriend market ayishayani ke. Wena unamandla wena. Asisuse. Let the fight begins. Ha. Let the fight begins. Isikhathi sokushaya inja manje. Silo phela. Before ngikukhahlela nginama rules. Wena kimi nginamathetho nginama rules. Angisho I'm correct. Nginama rules kimi. No hitting, no fighting, no beating each other. But mina ngizokushaya. Bese last rules, no manyalali. This season is going to be fun. It's a fight. Shut. Kick that dance. Ngifuna ukufundisa isifundo mngani wami. Hayibo, yini le ngane la? Suka sana, suka sana. Yekele mapensela. Pensela ngale. Yekele mapensela. Ngasihlanyela wena. Hey! Hey! Ngixolele mapensela, ngixolele. Ngixolele ngizomtshela umthakathi. Mapensela ngizomtshela umthakathi. Hayibo, ngamtshela umthakathi. Ngeke uzwane phela manje. Ukuphi umanyalala futhi? Wena wakhala umanyalala, ngixolele mapensela. Anginyamalelanga. Ngi-invisible. Mapensela vele uyekela ukumanyalala. Akusizi ukumanyalala, umthakathi ngizombiza umthakathi umanyalala loya. Uneyindlebe noma wona ngqondo. Ngithe anginyamalelanga, ngi-invisible. Angisho ngamaZulu amaningi ukumanyalala. Kokuqala singumanyalala. Phuma mapensela. Hayi mina ngiyabaleka ngiyomtshela umthakathi futhi wena uyamsaba. Umthakathi uzobona kuyokusiza ukuthi uvele. Oh, ngiyakuxolisa, ngixolisa. Ngamtshela umthakathi, ngamtshela. Vela mafuna ngingamtsheli. Right, athi ngivele ke. Vela mani mapensela yomanyaliling system. Mangavela lana uzoyeka ukumphaphela. Angakuphaphela ngizomtshela umthakathi. Alright, ngiyadlala ke, ngiyadlala ngisofela ke. Manje. Oh ya manje ngiyafela. Singla. Hayi. Why umanyalala? Sifundile isifundo sakho ke. Hayi wena into yenzayo isona. Ushawa ingane yenkosi. Phela mina ngingane kaNkulunkulu. Ngisangakuthusela manje usuke uthi nginamanga. Nginamanga. Umthakathi woza. Ngimbize futhi. Cha ubiza kanjalo umthakathi. Yena fana. Hayi futhi ngiyazi sinomlando. Awuyindawo. Uhlala la nami. Manyalini 16, manyalali 16. Woza kimi. Why mina ngingamanyalali? Awuphithanga umuthi wami mthakathi. Don't mom me because I will sack you. Zama ukucheck ukuthi nengqondo na. Wena ubani wakucheck ukuthi unengqondo? Why umanyalala? Abantu abamanyalala laba ngqondo. Ayikho, ayikho. Ngasho ngathi awunangqondo. Ayikho. Kwela ubusobho nje la. Ha! Yo, bheka manje, khanda leli langisinda leli. Hey maka wena ngihlekisa ngathi yi-4 pound. Hey wena, yabona abantwana bama shortcuts. Uyalinganisa. Asihambe ke senze i-girlfriend market. Sami, ela futhi boyfriend akusi girlfriend. Khona la ngenkathi umanyalalile uthenga umngane wakho. And I'm not your friend, my friend. Asambe. Wo, before sihamba kuqala uzongifundisa ukumanyalala. Ma ungaba umngane wami. Ma ungahamba nami njalo. Manyalaling come first. Friends come last. Bheka, friends come first. Manyalali comes last. Wena ngiyokujikela wena. Bese-ke mina ngiyakuloya. Maqeda mina ngibiza umthakathi. Uzombiza kanjani sekuloyile? That's a fruit chain. Ngizokuloya ukuthi uvalele umlomo wakho. Mangifika ngizo Manyaling. Uzongi-understand. Umthakathi uya-understand. But lento le i-game ne. It's not a game, it's a manyalaling system. Thank you. It's not a game. Umthakathi akaveli uma umbiza. Phela mebambiza. Qhawe. Thula, thula. Uzovela kwamaphela ke manje. Thula. Ngimanyalalise kuqala. Siyame lapha, siye laphaya. Asiqale girlfriend market. Girlfriend come first. Manyaling come last. Boyfriend market. Asihambe seku girlfriend market. Thi girl, not the boy. Wena market boy. Ama girls amaketha ama boyfriend. That's why kuyi boyfriend market. Uphikisa mina ngamaZulu amaningi wami. Asam. Kokuqala isingisi leso. Ngeke mngani wami. So I'm not your friend, my friend. Just call me your friend. Enoch, ethina manje. Wona yini manje? Mqondisi. Ubuyele Mqondisi. Basithi uthatha umthakathi. Ufuna umqondisi. Ubani umqondisi? Mqondisi. Ima yesisa umoya. Mqondisi. Enoch, Enoch, Mqondisi. Enoch. Ubani umqondisi? Ubani umqondisi? Mqondisi. Enoch, Mqondisi. uphume nini ngomthakathi? Mqondisi. Enoch, khuluma nawe manje wena sani. Khambani. Yini wena uzohlanya lo mqondisi amasimu mqondisi ubani? Ngihlanya. Ye wena sani ube ubhizi uthi mqondisi, mqondisi, mqondisi. Maye uphume kanjani la kumthakathi ntanga? Mshakathi uye wangibamba ndoda. Make ngibamba. Nami ngivuke sengivuka phansi mangiphakama ngithatha isigqoko sami. Ngithatha isigqoko ngihamba ngazi umthakathi uphilele kuphi. Manje ngazi. Kuhambeni mangifaka isigqoko khona into akayenzile la esigqokweni umthakathi angazi. Hayi ndoda hayi mangikhumbulile nje ngithi ngivala. Enhleke lesigqoko naso ngisasifuna. Enoch. Ethina manje yini? Enoch. Sesana ndoda. Sesisigqoko ntanga hayi. Ngasithanda uma ukuthi basithathile ndoda. Thina ndoda. Yasa. Yasa. Endoda umbizela. Amna bengizilahlela, bengizilahlela. Yona tumshana. Wena bhata tawashapa wena. Tawashapa wena. Ha wena tawashapa wena. Ngitawashapa. Hey wena. Wanyala wena. Yes. Acaba khambe isitaleto le iyangibamba ibuhlungu manje. Hayi bakushaya kancane wena. Ah wanyela mfana wena nna ke a tsheya ke. Ke tshela ntho tsa ka yena wa ntjapa mona ka nqindi mona. Ukushaya kancane. A ke re yena o nkotlile ka tlapa mothong ena ona nna ke itshela ditaba tsa ka yena. Sikuzwa ndoda sikuzwa. Ha se ka tla ga nkutswa yena, o nkutswa yena, o nkutswa. Awuzwa wena, you must talk Zulu. Eh monna ha ke moZulu nna. Ha ke moZulu o Talk Zulu. Eh wena se ka tla wa nkutswa moshenyana ono, o nkutswang yena. Yabo ngishayelana. O mo shebe, o tla ntjhapa. Eh wena ke tla hata hlwena hape. Eh moshenyana. O tla shapa wena moshenyana wena. He. Wena isiqhwala lo muntu lo, you must not pity. Angijwayeli wena. Oh sorry, mara bakumarinatile ngathi shem. Ya, gona moshenyana. Ke tla o raha hape wena. Ke tla o raha hape wena. Se ka tla ke itlose. Ke tla o raha hape wena. Angikuzwa mina nje. Hayi uthi uzokuraya hape. O tla o raha maretana wa nyanana. Eh monna ha ke moZulu. Nna monna ha ke moZulu nna. Se ka tla re ke eng o rae. Ha ke moZulu nna ke. Yabo sokushayela ukuthi ukhuluma lento engingayizwa. Ke tlo phinta. Ke tlo phinta nna he. Futhi bani ukumarinatile? Ile mthakatho omubi omnyama leya ndoda yimbi leya. Mfethu iso Uphile kanjani manje? How do you survive? Mina Mo shebeng ha tsebe le go ke eng, how do you survive? Yabo yacabanga How do you hayi He wena. Wazali ngitshela mfana yona. Ya wena se ka tla ntshwara no tse wa tla nkota ke re. He. Yabo sicatha ukuthakatha ngishayile. Ile ngavaka yezu. Ey ngiyathuka. Ungishela. Bekahamba ngeLamborghini emhlophe no. Ee moshanyana o ne a sa bua tse ding monna. O re ntate Modimo o ne a tsamaya ka koloi bang. Wena uzwa kanjani kodwa uthe umuzi uthe Ee ha ke itse ha ke Mozulu. Zulu ke a se utlwa mara ha ke Mozulu. Uyahlanya wena. He wena se ka tla re ke a kenka wena. He wena. Hey se ka tla re ke take up for granted wena. He wena. He moshanyana. He ke tla lota ke tla di bitsetsa tsa haka lona. He nna ke tla di bitsetsa tsa haka di tla ga pere mona. Uzomeda kanjani bakushayela. Ayi ngole fok uyangithuluka. He wena. He wena. Futhi. He wena. He ke tla di bitsetsa ba dipere lona ke a le bona ka gala sa kgathala. He wena ke tla bitsetsa ya pere. Uyangishaya manje. Hawu bakushaya. Engizokubamba nesimbe esuthu. Ngiyona manje. Into ekulethele la i-boyfriend market. Alright ke suke yonke nendlela lesisuka lena for uza lana nje and akunamuntu La usuke le KZN wazala ngenxa yomthakathi. Yeah, ngenxa yomthakathi. La ngenxa yentombi. Wena bakuthathela intombi, into ekumele uyenze uye kunomfana loya uyofuna intombi yakho back. Into engabe uyayibuza ukuthi bayeza noma beze ukukhuluma udoti. Into engiyibuzile kodwa zange ungiphendule. And then manje Always is you masimba umntwana. Se, ngazombiza ngamasimba mntwana. Abanye ngithabe mnandi bathi klapa boy. Uyangitapa umthakathi. I said what's good on you? What is wena man? Ubani lo? Umaball pen. Uncle Pet. Uye lo baleka umthakathi. Uthi ungifundisa ukuthakatha la ngimenzele i-boyfriend market. Siyakwazi ukuthakatha. Angikaze ngathakatha. Why umanyalala kodwa? Akusukumanyalala lokuqala. Ukudisappear. Yeah. Uyakwazi kumanyala. Oh, udisappear. Yenza ngathi uyamshaya uzobona izomanyalala. Umthakathi lento leyo. Hayi man, mncane bhala nami mntake ngishane nalezi zinto ezingaka. He's too smally molly kingwana. Ngwana ngwana. Oh, ngamanye amagama mina nguWeba. What they call me is Weba. Wena ubani? Mabensele. Oh, umapensele. Oh, that is why uthi umbhaleni. Oh, nithi nize ngani? Nge-boyfriend make. Hey hey hey. Ene tahlale phansi yini ngoba sihambelana. Hayi. Niyaphi? Somakethe. Ini? Amantombi. Ntombi. Siwathola pha Manje sibekumele size kulonke lenkasi leli ukuze sifune amantombazana wayesengathulanga le. Hayi bo, manje tani uzohlezi ukhomba khomba makhuluma. Inyawo zami zibuhlungu mina. Kunini sami? Ayi ndoda abahamba ayobona udokotela. Buhlungu ke. Cabanga ukuthi abadala amantombazane. Hayi, Le ndoda lehlayise la ithi abantu Boyfriend market. Boyfriend market. boyfriend market. Simakethe ama-boyfriend thina, sabafana. Yabona abosisi abazali. It's girlfriend market yabaphe bosisi. Naba naba. Hello. Ladies first. Hello. Hello. Ninjani? Abo abangani bami bashaya. Mina nje ngacela ukuphuma naye side. If awumani. Kanjalo nje. Hayi. Vele futhi ngicela ukukhuluma naye side hayi. Singachithelana. Nawe ungamngena ke mfana. Ukhuluma nasayidini. Bheka mfethu. Wena bakucathulile iradi. Wena ngena la. Oh, yeah, I think have a good. Yeah, that's why ngithi ngena la. Bakabheka ungabhayizwa mfethu. Nazohamba no emakuleni mina ngiyosithengela i-airtime vele ngithenge nomkambi phela. Wena sala la yezwa. Baba ngiyakushiya. Sawubona sisi wami. Njani? Mina ngiphilile. Ukubuza ubani igama lakho? Wena? Mina igama ngumkweba. Cela ukubuza wena uthandani? Ayikho into engiyithandayo. Mina ngeke ungibuze ukuthi ngithandani. Ngithandani? Mina ngithanda wena. Hayi. Oh, wena ubani igama lakho? Hello wena. Weba. Ayi mina bengingathanda ukuthi mina nawe yabo. Ngithanda vele mina nawe sibe stick to the glue yabo sibe amathi ya nelimi. Mabe uzwa kanjani? Next time. So next time mina ukuthini? Azocabanga. Hayi ungacabangi. Yabona uma ucabanga uzodlulwa into eningi. Mina Benjamina every day hlam hlam hlam. Yazi mina. Mina bench every day kumanje ngakubonisa ukuthi hayi I'm always in pocket. Wena nje uma ungahlezi unami ngizokuseta. So wena uzwa kanjani? Next time khuluma something but ungasho ukuthi next time. Ngikhuluma ngithini? Elikhuluma bona amagama yabo like bengathi yabo nawe ngathi uthathekile. Hayi kanti vele ngiyazi uthathekile. Angithathelanga ke yazi. Ah, kushuthi vele uzongapha. Bafana ubani igama lakho? Hayi kufanele nalika. Baye bangasusa ngalo B bafaka u-M. Angazi. Ama mina ngizolishintsha. Shintsheleni. Hayi angazi uzoshintshelani. Bawuthi uhlala ngaphi? Maye uthini be? Le. Ngale. Mthambama. Mazuzo ngivakashela. And lapha ekhaya kune-ATM ungathanda ukuthi kuthenge. Ungathanda ukuthi kuthenge later mawuza. Next. Wena uyintombazane enjani engathandi imali? Akusho ukuthi ngeke uze baby. Ngiyize vele. Cela uze ngiyacela. Why? Ngizokubona nje. Angazi. Yeah, maybe bafuna ukubona sohlangana. Sengizokutshela ukuthi ngibona nje yabo. Nami ngizokusendela i-location nanoma nginganayo ifoni ngizocabanga. Yabo. Sure, bye bye. Yini lapha ekhoneni? Akulinde makume nomuntu ongafuni ukumbona ntambama. Ngizobona ke ukuthi ngizoba. Ubone bye bye. Bye bye. Bye bye. Yo, hayi sofika siyawina la. Yo, hayi. Gogo. Yo, wait man. Come in, man. Sihlangane sandla simtshele sithi next time. Masibonisile leli lakho leli. Abangani, bathi ungaspendi imali entombazaneni. Spende ebantwini abathandayo. Ngiyacaba uzothanda mina. Sahlanya wena. Yazi le mali le bengifuna ukuthi yabo babone ngathi ngifuna umshasha ngayo beyazi. Unkweba. Awu, kabeni nje yami. Hayi khambe wrong. Hayi akuhambanga kahle. Leli chance ungabhayizi lapha. Ngiyakubona mawutatazela nyana lapha yami. I beat you man. Baduraniyo. Tshele kimi bathi next time. Same thing to me. Ah, wena abasho ukuthi next time. Wena ngobuso bunje ngiyabona nje bathe Wena uzosengithatha intombi yakho noma ngibiza umthakathi manje. uyayazi intombi yami nje wena. Yazi isalapha. Wena uzoyiletha. Ishe mina nginenqondo Hayi ngaphandle kwalezi zinto lezo. Umthakathi uzokubamba khona uhlele la uhlele nendlu leyo. Siyasilana ngomthakathi lana. Bakushaya isandla namanje. Futheka, futheka uvale nomlonyana wakho ogcwele udoti.